Molweni bafethu sanibonani. Ninjani sithembe niyaphila. Umfoka Mkhonza ke lo onibingelelayo namhlanje njengoba ningibona la. Ngihleli nabantu abakhulu. Abantu abakhulu laba engihleli nabo namhlanje. Ngani ngithi abantu abakhulu? Yingoba njengoba bekuphuma ama results ka matric nathi lapha hayi siphethe nayo intokazi la evele yamosha kakhulu ebizwa bani kodwa sesi Malwande Mbokazi. Hayi gange kakhulu lengane. Befunda la esikolweni sethu lana esikhulu i-high school eNdlela. Okuyisikolo esingaqali ke noko ukukhiqiza ngoba ngo-2018 sayikhipha i-top achiever umfoka Mthembu olapha eVets wenza lezi zinto zama sciences. So naku besiphindile ke manje indlela la. Lengane le ingane ethophe zonke izingane ngendlela engizwe ngayo mina ngazi noma ngizwe kabi endlela. Yeah. Ingane ethophe zonke izingane endlela. So kodwa ke kuningi ezosichazela kona la ukuthi kungani sila namhlanje. Nami ke ngizobe sengiya elaborate after esesho konke. Malwanda. Yeah. Alright sis. Ngiyaphila. Akutshela abantu la ngawe ukuthi ungibani nje just briefly and kungani sila namhlanje ukhululeke nje uyixoxele nje abantu bakulalela. Mina nguMalwande Mbokazi Sibongo, ngikhulele eKZN. Yeah. eFayete ngikhuliswa umama nobaba. So ngikhule ekhaya siba u3. Ekhaya umama baba kuphela besebenza but then bebekwazi ukwenza izinto zenzeke. So yeah sila namuhla because ngicela uxhaso ukuze ngizohamba ngiyofunda ezibe ngithathile eVets but then sihlangabezana nenkinga for funding, transportation. Yeah. Okay. So ngizwa ukuthi bakuthathile kuphi? eVets. eVets. Uyokwenza ini eVets? Biomedical engineering. Right. U-NSFAS hamba kanjani? Approved. Approved now. Yeah. So which means njengamanje into esele ukuthi uyo register. So manje inkinga just nyama logistics ukuthi usuke lana uhambe uye eGoli, usuke la eMkhondo eGoli ufike get ready for orientation. Yeah. Iqala nini orientation kodwa? May 20 Tuesday. Ngay 20. Yeah. Okay, seziyasuka vele. So manje bofisa wena ukuhamba nini la? Bengathanda nami ukuqala nabaqalayo. So ngibengasuka ngazi 20 noma i19 day before. Oh, okay. Shothi nje mangabe kuthiwa uhambe ngelanga eli-right for wena ngaba yi19 at least. Yeah. Okay. So manje ke ngifuna ukuthola lana ke Malwanda ukuthi uma ngabe manje umuntu la ekubuza athi udinga ini specifically manje ukusupportwa ngani? Kahle. Awuchaze la. Traveling fees uqala. Then digital devices. Now I think into engangisiza kakhulu ukufunda nokuqala esikoleni. So digital devices awuchaze kahle yini kahle specifically ongathi nje wena njengokwakho ukuze uqale kahle esikolweni. Na ube nje clear. Iphone ne laptop. Okay, awuna phone, awuna laptop. Yeah. The two. Because vele phela siyazi e-university ukuthi yonke into kusetshenzwa ngefone nange-laptop vele. Kuyatype kwenziwa yonke into. Ya research and all that. So bodinga i-support ey'ntweni ey'fana nalezo. Yeah. Bese kuba imali yokuthi usuke la uhambe uye eGoli. Yeah. Yilokho nje. Yeah. Shothi ke mangabe mhlambe singathi roughly imalini yokuhamba kungaba into engakanani mhlambe okokuthi mhlambe i-support ungayidinga. Imali enganani? Phela mina ngingazi angilazi iGoli. Sho nje mina mangakunika 20 rand lana Phela leyo ngiyayazi ukuthi yazi leyo uthi incane. Manje uyabona kuzothi umuntu uthulile mawusho nje ngoba wena ngokwazi izidingo zakho. Mhlambe lana nje ukuthi
awunalutho uyahamba ngaphandle kwama-travelling cost and all that, mhlampe nje nensipho yokugeza ayikho asazi. Yiko ngithi mina uyabuka wena isimo sakho ukuthi okay mhlampe ngale 100 rand le ungakwenza konke. Ube specific. Sifuna ukwazi ukuthi noma mhlampe sizama ukuthola ama-donations kubantu sihlanganisa imali engakanani. Kushayele i-19 mhlampe sowusendleleni uhamba. Yona ngiyidinga imali for ama-toiletries yabona iy'mpahla because it's something that besingayithenga vele ekhaya. Yeah. So but bengakaze ngicalculate ukuthi yiphi imali exactly mhlawumbe benganela lezo zinto. Okay. Ake ngishiyele kumama. Mama unjani? Ngiyaphila baba. Umama umntwana. Ngiyaphila. Awuchaza awuede kulokho akushoyo umntwana la. Soba sesikhulumela uzwile nawe. Khona ongakusho. Ngithathe nje lithuba ngibonge Mhlumngwana isikhathi osiphe sona. Ngiyacabanga nabazoyibona le video bazokwazi ukuthi basilekelele. Ngiyazi futhi ukuthi bakhona abanye abantwana abalidingayo usizo kodwa nje sibonga ukuthi nathi sibe ngabakhethekile namhlanje ukuthi nisivakashele. Yeah. Mina ngumama kaMalandeke uNomvuselelo uMatshangasi waKambokazi. Malandeke ubu-second born. Okay. Phakathi kwabafana. Yeah. Kulokho akushilo ukuthi sidinga yini vele nje bechazile ama-travelling expenses. Yeah. Bese kuba ama-basic ke mhlambe sengaba ama-suitcase then ukudla kwaphambili then ke nama-devices because ifoni yebo noma inayo kodwa ayisasebenzi since yafa iscreen so vele akusesi ifoni esebenzayo bese kuba i-laptop. Benginesifiso sokuthi umntakami ke mayihamba imphelekezele kule orientation ngoba ngiyacabanga ukuthi kufunakala nama-meet and greet abazali babone abantwana abazoba khona. Then ngikwazi ukumshiya nami ngine-peace of mind ukuthi ngiyazi ingane yami ukuthi ikuphi. Umshiye endaweni enjani. So kuzonginika ukuthula nami ukwazi ukuthi ingane yami ngiyazi ukuthi ikuphi noma kukhona okuvelayo kube lula kimi ukuthi ngikwazi ukufinyelela or else ngifuna abantu abangangifinyelela kuyena. So bengicela nje kubantu basemkhondo ngomoya nje wenkonzo ukuthi basilekelele kakhulu. Okay. Hayi kezwakala. Ngicabanga bazwile nabantu la. Yazi lana ke babukele ngibheke isitifiketi sakhe umntwana la. Ngingibatshela. Batshela. Yeah, uMalwande wenze imanga la. Uthole obefunda isiZulu home language. Uthole u7. English first additional language uthole u7. Mathematics not literacy. Mathematics uthole u7 futhi ke yona angivele ngikusho ukuthi uthole u92 emadoda lengane. Lento lekhathaza abantu kangaka wena uyidabula ngo92. Okay, life orientation 87 u7. Geography 87 emadoda. Life sciences 92. Lokuthi science nje awudlali kuko wena kahle. Physical science 87 o7 bodwa kafishane. Into engiyibuka la phambi kwami shothi nje ivethi ayizange icwayize nokucwayiza mayibuka lelo certificate ivele ya ngathi nje mangabe bebafaka abantu ababa-admit bavele baphusha nje bathi babuke nje o7 babeke eceleni bathi nawu yonke le list engaphi yongena kuyini kodwa yini le into oyenza engineering. Hayi ngiyabonga sisangiphindele ngifuna liphelele igama yokwenza ini biomedical engineering. Awuyichaze kancane nje 10 seconds of 30 seconds yini le? Idila kakhulu ngokuprogram machine which esizodokotela for ama-extreme surgeries. Okay. Because sikusebenzisa kakhulu i-technology rather than ukusebenzisa abantu. Uyazi le lento ngoba mina ngiyaqala ukuyizwa lento angizazi lezi zinto. Ngifunda eMondi. Madod. eMondi ke kuyasetshenzwa lapha eMondi. Lapha vele ni apply senazi ukuthi lento engiyi-applyelayo so. Hayi. Nokezwakala sisi. Hayi ngicabanga bezwile abantu bami la. Bezwile abantu bami. Mina ke njengoba ngichazile umfoka Mkhonza. Nginabantu bami la
abangithandayo kakhulu nami. Engicabanga ukuthi wonke umuntu othandwa yimi bazomthanda nabo. Uyayibona? Njengoba nje sengiveze wena futhi ikusasa lethu leli. Futhi uyi-motivation nakubantwana abalandelayo ngemuva. So nje ngingasho ngithi bafowethu nodadewethu lapho senemzwile umntwana akadingi into ey'ningi. Udinga nje ama-logistics nje ukuthi afike lapha eVets, asuke la Mkhonto afike lapha eVets. Akhona ukuthi umama uke washo man, wena ngathi uyabaleka. Mama uke washo wena ukuthi mawubheka zonke le ndleko zingaba into engakanani? Uma sizokhipha ama-devices ngiyacabanga ukuthi u-3,000 it's enough because fanele ngimishini nanokudla sisalindele u-NSFAS ukuthi ambhadale. Ya ngoba u-NSFAS hey yadileya u-NSFAS. Hey uyadileya futhi-ke njengoba ufika nasendaweni laphayana wazi phambili uyofika uhlangane nani mhlampe from pillar to post. Uyabona? So akezwakala bafethu ngicela nithi nizwile. Ama-details-ke ngizowafaka la ku-screen kulaba abangathi cha mina hayi ngaphonza okuthile ngizofaka ama-details, inamba kasisi iyasebenza nekamama nifonele bona ngqo kusho ukuthi naku mhlampe esingalekelela ngakho noma ilo 10 rand noma ilo 20 rand asiwazi ukuthi uyohlangana kanjani ugcine wenze okukhulu. Asizameni bafethu ingane yethu le ifuna ihambe ngey'19. I-19 zinini? Namhla i-Friday. Short manje sisele na 2 days i-weekend nakhona. Sele Saturday, Sunday, Monday kufuna uhambe. No, ngiyezwakala sisi. Ngiyabonga mama, ngiyabonga sisi. Kuhle kakhulu engikubonile la. Nami kuyangikhuthaza nje kakhulu. Engicabanga ukuthi ke mina ngiyazi ukuthi kuzophumelela. Ya lo angisiyo umuntu nje onethemba elincane especially entweni enjengale. Hayi suvela usevethi yonke into izohamba kahle sisi. Mina ngisho nje ngithi Monday uyahamba. Nginayo leyo confidence ukuthi uyahamba Monday. Uyayizwa leyo nto? Ya lokho kuhle kakhulu. Asiyibambe la. Ngiyabonga abafethu niqhubeke nisupporta le channel. Njengoba ngeke nginitshele ke la ukuthi kuningi esiza nako la buka sinivezela yini namhlanje. Sekuncane. Noma sihlezi sisho abanye mhlambe bengasikholwa masithi eMkhondo kuningi nisazokubona. Umkhondo uza nezimanga. Nizwele ke namhlanje. Siyabonga kakhulu bafethu uqhubeka usubscribe ushare sikhona ukusiza umntwana. Siyabonga niphile. Thank you.